Abantu bake balikhipha ivesi ubona ukuthi uJehova akekho. Hayi ningizwa. Akhipha ivesi uJehova athule du. Ngoba uyathutha phela. Amen basalwa. Matthew chapter 5 verse number 14. The message engiyiphethe, you shall not be overlooked. Even in your absence, you will never be overlooked. You don't need to be in that interview. You don't need to talk to the panel of the interview. You don't need to have a contact. Now whoever, if the panel can't appoint you, if they cannot appoint you, God will disband the panel and appoint you. You don't need to pay nothing. Umntana wakho iyazi incwadi yakhe ethi inesifasi imthathile. You shall not be overlooked. Thixo ngeke avume. You don't need to be present there. Ma uNkulunkulu appointile appoint. Amen. You shall not be overlooked. Ngithi lapha emndenini, you are not going to be overlooked. Irrespective of your gender, irrespective of your age, they are not going to overlook you this time. God has appointed you to lead that family. Utomunye ngizeno mama mina. Hayi bamina kasekho esondweni. Uthi lo mntana useno bani? You are not going to be overlooked. Umntana walapha. Utomunye ngizeno baba mina. Le family izolidwa uwe. You shall not be overlooked. Bajwayele ukubatsiba mara ngeke bakutsibe wena this time. God has appointed. Lento engisho niyayazi basalwana. The president appointed a panel to interview the director of NPA. Do you live in South Africa? South Africa, there's nothing wrong, but they might not know what's happening here. Appointed a panel to appoint an advocate to lead NPA. The panel was there, interviewed all advocates. The panel yahamba, eyaku president. Out of all those candidates, asimbone director we-NPA lapha. What president nenze kahle. Vele umela ngabikho. Mina nginaye. Wamaphoyinta. You shall not be overlooked. Awudingi nodiza abazalwane. Mana abantu bayithembe kakhulu idizi. Idizi. Phansi ngedizi phansi. Sesifelwa abantwana kangaka. Uzoyibuza manje sifela yi12 yonke abantwana. Amaphoyisa ebephi ngoba aya-reacta all the time. Hayi ngicela ukukhuluma ngishumayele esontweni. Angipolitiki. Uma sekuthiwa kufe 12 yabantwana sekushaya ama roadblock. 60 cars azikho endleleni. Abanamaphepha. Uyayibuza ukuthi bebedlula kanjani abantu sonke lesikhathi. Bedlula nge20 rand. Ngelunch. Hayi ngicela ukushumayela tu. You shall not be overlooked. Nali verse bazalwane. Cela ningifundeleni bazalwane. Matthew chapter 5 Verse 14. verse 14. Yes. Le lesedi la lefatshe. Motse o beilweng hodima thaba. Hallelujah. Ha una ho patwa. My God. Isihagisho bazalwane. Indoda engishumayeza evangeli ayikhuluma isiZulu. Nina nikukukhanya kwezwe. Yebo. Umuzi owakhe entabeni Yeah. ungesitheke. Nisitolile isihagisho. Angisizwanga.
yayikhulumisa uZulu le ndoda nesihahisho ngangize noma mina nkosikazi enkonzweni nkosikazi wami wasindiswa Ka sepedi sa o amogela ke poto ya leboa e bala ka tsela. yes Lena le letsaela lefase. yeah Motse o agileng thabeng o ka se ke wa fihlega. amen. Let's do English a favor. Let's do English a favor. Why get siyenze a favor? You can go to an English church, they'll never read your Tswana there. No your Zulu there, no your Xhosa there. Okay. Thina la siyenzela ini ke? If Ayibe clear lento. Cela ukuyenza clear. You are the Noma light. noba wena ungaba khona esontweni, angeke bayifunde iBhayibheli yakho. You, Yes. you are the light of the world. Yes. A city that is set on a hill cannot be hidden. You are the light of the world. Liyaphila babezwi lakho. Awulambule namhlanje. Igama lika Jesu waseNazaretha. Amen. Abakwazi ukuignore noba sebethanda. They've ignored you for too long. They've ignored you for too long. You cannot be overlooked this time. Kunabantu uhleli nebombe eqaleni kwakhe. Umuntu unenkosikazi strong. Ngiyangizwa ngithini bazalwane? Unenkosikazi strong that loves the Lord. But is busy what this nkosikazi yakhe overlooking. Ayu amen akakho eqhaweni. Lo muntu unobaba unomyeni strong. But ubhizi uyam-overlooka. Uyam-ignora. Niyasafara endlini. Kodwa nihleli nebombo. Omunye nomntwana, a youth that is on fire for the Lord. But umama wakhona busy wenza njani lo mntwana? Uyam-overlook. Hayi wena umntwana wena. Umntwana wena. Hey! Uzoma overlooka this youth until when? Omunye unomfundisi who's on fire for the Lord, but is busy overlooking. Amen bazalwane. Umuntu onikezwe imessage uJehova for wena. Amen bazalwane. But today, uNkulunkulu, you shall not be overlooked. Amen bazalwane. Amen gokereke. La sifunde khona uJesu lokhuluma lapha. Amen bazalwane. Uthi you are the light of the world. A city on the hill. It cannot be what? Cannot be hidden. Cannot be overlooked anymore. Cannot be hidden. Sukuvuma nawe ukufihlakala. Ngegama lika Jesu. Amen bazalwane. You shall not be overlooked even in your absence. Noma ukho kuleyo meeting. The meeting is going to adjourn because you are not there. And uNkulunkulu unyule wena. When God has appointed, no one can reverse. When God has appointed, no one can reverse. Omunye nje takes an advantage when the husband speaks so softly. So softly. Ufuna thini umntana abantu? Akhuluma njengepantsula, engelo pantsula. And ubaba khona soft but he's on point. Hayi ngithi lo baba ukhuluma soft but he's on what? But umama ufuna ivoice enjani? Asizuba ngumsindo sonke. Abanye bethu are naturally not abantu noise. Uchoka yiwani umuntu akhona ethinta ngeyifuni. Ngeke uphinde umze khuluma. Angeke wena ujwayele uzophinda phinda njalo. Lo wakho udalwe. Don't overlook him. Don't undermine him. uJesu uthina, you are the light of the world. Hallelujah. A city on the hill
that cannot be hidden. As the light of the world, we are illustrious and conspicuous and have many eyes upon us. A city that is set on a hill that cannot be hidden. We are the light, bazalwane. Lapho khona sukufihlakala. Emndenini wakhe ababaningi abasindisiwe. But you are that light. Ngesinye isikhathi bayalida. Amnandi uzofike. Bathi akakafiki. Umamncane wethu wasethembisa. Nguye ozosivulela ngomthando. You are the light of the world. A city on a hill that cannot be hidden. So ifihla man. In that company you are the light. Yes, they've declared ukuthi umuntu nomuntu uzoshaya silent prayer. Bonga lokho. Ukuthi umuntu nomuntu uzoshaya silent prayer. Yishaya silent prayer. Until izivulwe kuthiwa let's pray loudly. Because that is coming. You are the light of the world. A city on a hill. Namanje nilethwela kule ndawo. Ukuthi nibe ukhanya. Niphakamisa uJesu. uJesu yena uzobetha njani labantu. Uzobaletha. The next time when I come here. Amen bazalwane kuzobe kugcwele la. Amen bazalwane. Bayangizwa namanje abantu bakhona sebekhona na. Amen bazalwane. Some other people, they admire the light. Abanye, they rejoice on the light. Abanye, they will regret and reject the light. That must not stop you from being the light where you are. Amen bazalwane. Be the light of the world. You shall not be overlooked, even in your absence. Amen bazalwane. You don't need to be there to be recognized. Even when you are not there, God is there on your behalf. Amen bazalwane. You shall not be overlooked. Amen bazalwane. Amen go kereke. You know, to overlook is to fail to see, is to ignore, turn a blind eye. Amen. Overlooker, he will turn a blind eye as if akakuthini wena akakuboni. Ungashayeli phansi. Abanye, they'll overlook you because of the Jesus in you. And the word of God says, greater is he, Jesus, inside you than the devil in the world. You shall not be overlooked even in your absence. Ngisho kuyimi family meeting ezodecide nge-family house. Amen akekho. Ngithi family meeting ezodecide ngani? Who's going to run the family house? And uNkulunkulu say appoint him. You cannot all run the family house. Amen akekho. You can't. One person must run the family house. He must just be assisted. But njengoba ngishumayela nje niyalwa. Ngicela ukwehla. Nenza njani nina? Nenza njani nina? Ngifuna ukuza. Ngize. Niyalwa. Ifamily house yabola. And God has appointed you. Abanye bazalwa abazali abangena qiniso. Ngehle abana qiniso abanye abazali bethu bahamba kulomhlaba iqiniso. Ngize niyalwa. Bengabuza manje uba when was the last time you spoke to your sister? To your brother? When was the last time? And God has appointed you. You must run that family house.
Babhizi bayakwenza shwala. Overlook. But you shall not be overlooked. Akuyaliwa phela manje. Akuyaliwa. Bakhona abanenhliziyo ende. Unendli yakhe. Une double story. Ufuna nani futhi? Ufuna ne family house. Ngicela ukwehla. And lo mntwana lo izulu elimappointile owakho. Ngesisikhathi bekhona umzalo neqiniso. Ugogo azasho. Athi indlu yami ngiyishona lo. Angasho izizathu. Akunamuntu onelungelo lokumbuza izizathu. Indle kabani? Ngicela lo moya ukhona ula. Zasike ngize mina ngoba ngiyakubona ubheke le. Abantu babheke mina wena ubheke le. Zasike ngize ke mina. Ngithunywe kuni. Yabona indlu kagogo la. Ngicela uba mayihlala abaqashi. Khona umntana kini ongena ndawo yokuhlala. Ngicela ukwehla sengiyasondela manje. Hana ndawo yokuhlala. Ifaka abaqashi. I'm not against abaqashi. I'm against the principle. Ukuthi umqashi ungene kanjani. Umqashi ungene. Please baqashi ningathi hey wafika umfundisi. Wathi hey thina baqa uqasha makube khona. Kodwa iprinciple must be maintained. Ugogo ushilo. Wathi ayisale nalo. You're busy overlooking. Ama family meeting wakhona ke. Walo okhuluma A1. Khona lo wakini ke yena ukhuluma enjani? Ngicela awusimama walapha wena. Wena ngizokutshela awusimama walapha. These are your siblings. Hey, these are your what? Yes, address them as siblings. Amen. Awukho doing. Ngicela ngegama lika Jesu. Your blood brother, your blood sister. Umzukulu obeshiwe lapha ngicela abuyele kule yandlu. Hayi ngicela ukwahle. Ngise. You shall not be overlooked. Nabhekisa amehlo ngale. Omunye umuntu aza I trust a foreign person who's not of your blood, flesh and blood. Yazi kuthiwa ngize kuwe straight strong. Kuthiwa ngihle ngise kuwe. Ngicela niyokhipha laba abaqashi. Mayiphuma inkonzo manje. Mayiphuma inkonzo abaqashi out. And uNkulunkulu uzokwenza umhlolo lapho. God respects unity. You are busy breaking. There are properties that are meant for hire. Not this home. Nikhohlakele. Thingikutshele mina bakini bayakusaba ukhohlakele. Umntakama wakho turn him to be a street kid. Bizushaya hallelujah la. Omunye azayenze wes. Afaka umkhwenyana endlini. Ilahleke indlu ilahleke. Indlu ilahleke. Ngoba kuzolahleka igama sisi. Khuluma nawo nofaka umkhwenyana esikhona. Please, I'm not against umkhwenyana. I'm against the principle. Umkhwenyana ungena kanjani? Ngikhona mina nginendawo yokuhlala. Endlini yakithi. When you're busy and love for what? You shall not be overlooked.
You shall not be overlooked. You don't need to be there. uNkulunkulu uzowanalifya lo family meetings until you are appointed. He's no man that he should lie. Remain the light of the world. Remain a city on the hill that cannot be what? They've ignored you enough. Ngithunde nje ukuthi ngizosho. Ngicela makubuyele emuva. Akulungiswe izinto. Amen ayeke ngimtholeke lapho. Akulungisi izinto. Families are broken. Wena you contributed. Abanye kumama wakhona nobaba wakhona bayishiya yonke into explicitly clear. Ukuthi le yakhona ekazibani, le yakhona ekabani, le yakhona ekabani, le yakhona ekabani. When you are bossy in the family. Amen akeke ezondweni. Le intshumayela nijwayelanga njwayele hallelujah. Oh sweet, sweet. Amakhaya amoshakala. Busy overlooking each other. Hleli nomuntu uNkulunkulu abeke isibusiso sokuthi ikhaleni libusiseke. You are busy overlooking, undermining. Ngithi mina manje undermine your husband akekho la. Don't overlook him. Give him the credit. He has agreed you to come here. He's not here. He's what? Ungafika ubathuke ke mawufika lapha endlini. Uthi hey wabuya umuntu. Buyela kwaSathana. Uyokwenzani kwaSathana mawuthi indlu yakho kwaSathana? You shall not be overlooked. A young man was not overlooked. uNkulunkulu uthuma uSamuel. Uthi Samuel hamba uyongigobela. Hallelujah. Ungigobelo yedwa in the house of Jesse. Amen bazalwane. Wathi ngoba abazali banama favorites. Are you that type of a parent? Nabantwana bakho bayakwazi. If bafuna into kuwe bayakwazi. If bayi4 abantwana bakho uba bayayifuna leyo nto bayazi ukuthi kufanele baqhube bani phambili. Mabakaqhuba lo phambili vele mayevela uzoyenza njani umama uzosmile. Bazalwane ngegama lika Jesu. Uma ngumzali one favorite bekumele uthole umntana oyi1 or ungamtholi. Lidimoni elibi lelo elizoxabanisa abantwana bakho ungasekho. Wena ungashaphi ungekho basale beqabana. uNkulunkulu Samuel go in the house of Jesse. I've appointed one of his sons, hallelujah, to be the king. Hey ubaba wawubiza umhlangano ebiza amadodana wakhe. Amen usasekhona esontweni. In the book of 1 Samuel. Are you there, bazalwa? Are you there? 1 Samuel chapter 16 verse number 2. Let's do English a favor. 16 verse 2 and 3. Amen bazalwa. You shall not be overlooked even in your absence. Cala ningifundele bazalwa. English. Cala ningifundele bazalwa. Yeah. The reason why ngifuna abazalwane bafunde amabhayibheli azesontweni akhilwe ngafundwa to hayi umfundisi uyoliphethe. Verse 2. Amen. Angifundele nje mama. But Samuel said, how can I go? It's chapter 16 verse number 2. Yes. Yeah. First Samuel. Yes, ma'am.
1 Samuel 16, Verse 2. verse 2. Yes. But Samuel said, Yeah. How can I go? If Saul hears about it, Yes. he will kill me. Yes. The Lord said, Take a heifer Yeah. with you and say, I have come to sacrifice to the Lord. Hallelujah. Invite Jesse. Yes. Invite Jesse to the sacrifice, Yes. and I will show you what to do. Yeah. You are to anoint for me the one I indicate. Amen. Would invite Jesse to the meeting because I've anointed one of his sons. Who was supposed to call the sons? Who was supposed to call the sons? Uchairman ye meeting ubani? Ujese mela bize ba obani? Bonke abantwana bakabani bakhe. Wena koyakhe meeting uthi family meeting kodwa babizi bonke. Ngise dingela yi-meeting ye-family kodwa awubabizi bonke. Ababiza bonke. Trying to ignore instruction kaJehova ukuthi I'm sending my servant Samuel to come and anoint one of your sons to become king. Hallelujah. Verse number 6 ngamthola ngesizulu. Kwathi sebefikile wabheka uEliyabe wathi impela ogcotshiweyo kaJehova uphambi kwakhe. Amen. Uthi mayebona oyi-1 embheka ngaphansi. Amen usasekhona enkosini. Embheka kuphi bazalwane? Wathi ogcotshiweyo kaJehova uphambi kwami ebona uEliyabe. Amen bazalwane. And thought surely it was him. The Lord, wathini uNkulunkulu? What did God say? Verse 6 ungayiqeda yonke ma. Kepha uJehova wathi kuSamuel, ungabheki isimo sakhe Yeah. nobude bomzimba wakhe. Yeah. Ngokuba ngimalile lokhu uJehova engubukisa Yes. okomuntu. Amen. Umuntu obheka okusemehlweni. Yebo. Kepha uJehova ubheka okusenhlizweni. The uNkulunkulu mayebona uEliyabe. uSamuel athi inoba kuyelo. Wathini uNkulunkulu? Pass. Kunezinto esizibona amehlo. Zisimpress. Umntana wakho umbheka ngamehlo enyama and condemn him. And kanti uye kanye lo uNkulunkulu afihla into yakhe kuye. Wathi uNkulunkulu pass. Amen bazalwane. Amen kokereke. uNkulunkulu akabheki njengomuntu. uNkulunkulu akabheki ngaphandle kuphela. uNkulunkulu khona nokubona inhliziyo. Bazalwane ngivumele. Kunabantu abanengaphandle lihle. Othi mawubabhekile uthi hey ngaphandle lo muntu muhle. Amen bazalwane. Kodwa phakathi lakhe libi ungolile. Banye bethu simbona late umuntu wakhona. Somfaka endlini. Nobantanga amen. Simbona nini umuntu wakhona ukuthi mubi. So kunabantu abakwazi usensisa yo. Kunabantu abakwazi usensisa. Omunye umfowethu wakathatha omunye usisi ayizomshada wathi make ngiye naye ekhaya kithi. Ayobona nenza lonto almost these days angithi. Amen. Ngiyamcela ngiyanazi ke manje. Namanje ngoDisemba bebekhona. Intombi yakhe izokubonisa ukuthi indodana yakhe hey mama ngathi la aningaprofeleni la lo muntu lo ningathi uye ngifuna ukumenza njani
hey usisi wakhona phela naye uyazi musiba uzowenziwa njani la uyazi ukuthi la vele bazongithini bazongicheka and all those things and umuntu azenzise lo sisi wafika ke kulelo mfethu lo ngoDisemba fika umndeni wonke ukhona bakhona ke approve abaningi bala befamily kodwa ukhona u-auntie angane ubizani ngesingu auntie ne thina ngesixhosa sembiza udadobawo yawo dadoba yilabantu abanefokop labo bantu emndenini labo the sisters to your husband they have got fokop yo and abanye baba yangixaka bashadile nabo kodwa hey mawungayibona i-attitude yakhe it leaves much to be what to be desired wafika lo sisi lapha hayi bamcheka yonke into umfethu amane emhambisa emndenini yabona mhambisa ke nakulomndeni kwakhona omunye angithi imindeni ayifani kwakhona omunye one disability owamsa kuye lo one disability amsakho yafika intombazana yathi love shame wamthatha wamenza njani wamsondeza shame baby ish hey love man usibanibani yazi usibanibani ungithathile inkunzi malanga nayo yenza njani yenzani inkunzi malanga yenza njani inkunzi malanga yathi hayi lo muntu umele angene phi angene endlini and wangena kunabangene by default kodwa maso ukhona ngicela uphenduke ngegama lika Jesu yehla emthini mntaka mama hallelujah you are there to build that family you are a catalyst in that family ungafiki ngazwana nomfethu and make things worse figures angivana nodadewethu you are making things worse asihambelani you are making things worse mina ngifuna i-catalyst ezobuza umyeni wayo ukuthi baby kutheni singake siyele ekamfweni siyobona ezinye izinto niyazi overlooka and ziyawulimaza umuzi you're busy overlooking them you cannot be an island and lento yeni uzoyishiyela abantwana angikhuluma nani lento yeni nizoyishiyela obani and abantwana have to join it and niyafana wena nomyeni wakhe akekho okhuza omunye hayi ngicela kube khona okhuzayo tu uNkulunkulu akahlanganisa abantu abafanayo why nifana nina uNkulunkulu akahlanganisa abantu abafanayo why nina nifana akumelanga nifane manitshadile anikwazi funeka ningafani funeka kube yi-negative nani mntaka baba kwenze kube khona umlilo nina nangama positive noyithi una soft nobabili omnye toka ngiyafuna uphakamisa ikhanda kodwa ukhona lo mdonse lapha uba makathi uphakamisa ikhanda ukuthi ayithula wena ufushanisa indabende wangena endlini lo sisi mayiseshadiwe hayi wahlala isikhashanyana yaphinda inkalakade yashaya ivisit kweza yena lo uyamkhumbula lo disability wafika wazemzini wabo wafika eminyango wenza njani abakwazi ukokota ngesandla mosibakokota ngani wathi go kwazovula bani umakoti ungayikatelela ukuthi kwenzakalale umakoti wavula umnyango wathi umuntu uyashintsha umuntu ushintsha ufana nembamba yashintsha ishintsha umuntu la umuntu olungile imbamba imshaya uthi mani lo muntu wayengenje kwathini kwenzakala ini yilento ekuphi ungavumi lento le
ikusitshe athi uNkulunkulu pass. Amen bazalwane. Hallelujah. Thank you Jesus. The next verse bazalwane. The next verse. Bingu 6 laws 7. Oh, 7 ke. 7 simfundile. Yes ma, thank you. uJese wayesebiza Yeah. uAbinaba Yeah. wadlulisa phambi kukaSawule Yeah. wathi nalona uJehova akamkhethanga. Oh, do baba ake ngilethe uAbnab. Wathini uNkulunkulu? Akamkhethanga. Nalo. That's what you guys do to your children. As much as you know that they are not the same. And lo uNkulunkulu amkhethile, you are busy overlooking him. Overlooking. You've got your favorites. The next verse, ma. Ngayithola noma nge-English the next verse. Shama. Kudlula uShama. Yes. Jesse then had Shammah pass by. Yes. But Samuel said, "Nor has the Lord chosen this one." Yeah. Waletha uShama. uNkulunkulu wathi phasi. uNkulunkulu waphikelele sini bazalwane. Ethi phasi. Uyayibona ukuthi lahleke iphi lento. Kulomuntu ebebisa meeting. Amen bazalwane. Lo muntu bekuthiwa convene the meeting of all your children. Azange ababize bonke. Ngithe meetingini ngiyawubiza abantwana bakho ngibiza nalo odifara naye abe khona la. And say your word and your word will reign. Sukum ignore. Sukum overlook. He must come to the meeting. This uShama wathi uNkulunkulu no. Amen bazalwane. Uverse elandelayo bazalwane. Yes. uJese wadlulisa ayisikhombisa amadodana akhe Yo. phambi kukaSamuel. uSamuel wathi kuJese uJehova akawakhethanga nalawa. Hallelujah. Wadlulisa ngakhe bazalwane? 7. Dlulisa bonke abantu bakhe. Acabanga ukuthi overlook. The next verse ngayifumana ngeEnglish bazalwane. English. Thank you Jesus. So he asked Jesse, "Are these all the sons you have?" "There is still the youngest," Jesse answered. Ibambe lapha. Ayifuna ngelo verse uverse bani lo ma? Verse 10. Ngicela ngesirhagisho lapha. No, to verse 11. Ngeshwa lana ke umuntu ophethe iBhayibheli lesiXhosa. Uverse 11 uthi baphelele na. Uyiphethe ifunde indoda akithi ngesiXhosa. Verse 11. Verse 11. Wathi uSamuel kuYese, awonke na amakhwenkwe akho. Wathi kusasele encinane. Nanso isalusa impahla emfutshane. Wathi uSamuel kuYese, thumela iye kubizwa ukuba ayisiyi kuhlala esidlweni ide ifike apha. Aphelele na all your sons. Yeah. Uthi there is the youngest one. He's busy pastoring. Iyalusa. Ingakanani? Uyangizwa ngithini kuwe? Incane yambona ba lona uya overlookwa, uya underminewa because ungakanani bazalwane. Into zikaJehova zihambi kanjalo. Amen bazalwane. You might be young, you might be smaller. If God has appointed you to be ordained to do his work, irrespective of your age, hallelujah, God will never allow you to be overlooked, even in your absence.
You don't have to buy favors. Uzawuthini namhlanje ke ngilikhulume naleli qiniso. Yes, bazali bethu. Kumele mangizokubona kube khona into enikwenzela njani yona. Kodwa ngicela ukuthi mayingabi entrance fee. Ngicela ukwehla. Ngise. Lo ongenayo i-entrance fee angeze ekhaya. Uzoza kanjani ekhaya kungenwa nge-entrance fee? Ningizwe kahle bazalwane. Ubabakho nomamakho mawuyombona. Wese laba bashadile, you don't see your in-laws empty. Yes, I approve that. It's same with the parents. Funeka udlule eshop. Udobhe noba amaqabeti. Nyawazi amaqabeti. Amaqabeti tea bags lapha. Tea bags neshukela. Ufika uthi mama nginifundisa isAfrika manje. Akona ama 2000 la. Nginifundisa yini isAfrika uzuphethe. But that does not be made an entrance. Entrance what? Lo ngenayo kusho ukuthi angazokubona. And i-favorite iziqala lapho. I-favorite iziqala kuphi? No. Yes, ngiyakwazi mama nobaba uyinkosi. Inkosi awuzuzoyibona ungaphethanga lutho. Kodwa kuba khona isikhathi la ngena lutho. Wena abantwana bakho baphethe ngalento. Kunomntana kongizi. Because yakwazi wena ubonwa ngani? So ngudoctor wena manje. Consultation fee. Wena so ubani wena? Ngicela ukusondela. Ngingasondela. Please ningizwe kahle, I'm not here ukuthi hey bazalwane nami abantwana bami mabezongibona ngiyathanda ukuthi bangifumbathise. Angivule isandla. Umntanami angivule ini? Isandla faka into la. And mayifaka angibheke ukuthi ingakanani yini. Ngivala isandla ngiyithini? Ngithi baba yandisa. Kodwa ingabi umthetho. Ukhona ongenayo. Kodwa nawe ungasola ungabi nayo njalo. Wena unayo njalo wena. Wena awunayo njalo. Wena awunayo njalo. Wena. And mawunayo wena uhambela kude. Wena ngithunywa kuwe namhlanje. Mawunayo uhambela kude. Uthi kuJese uSamuel ukhona omncane umfana ulapha yana unuka ubulongo wenza njani uyanuka ngiyabaza ubulongo unika ubulongo dingayo yomlanda wathi uSamuel kuye gijima umlande sizomlinda atafike uamen usasekhona. You shall not be overlooked even in your absence. Ungacenga ukuthandwa man. Ungancenga ukuthandwa. Kunabantu who sell their souls because ufuna ukuthandwa. Mina ngeke uthandwe umuntu wonke man. Awuyomali man. Wena uyomali anothandwa umuntu wonke. Kunabantu abangeke bakuthande ungabenzanga lutho. Stop it. Awuyomali wafuna uthandwa umuntu wonke. Awuthandwa umuntu wonke, there's something wrong about you. Ngisho nabantwana bakho ngeke bakuthande bonke. Hayi ngikhuluma nawe. Ngizosike ngize mina yazi. Uthi sizomlinda keze lo mfana oseyimvini. Somlinda safike. Walindwa waze wafika.
So he asked Jesse, are these all your sons you have? There's still the youngest, but he's tending the sheep. Samuel said, send for him. We will not sit down until he arrives. Amen, bazalwane. Nkulunkulu uzolinda until your family makes up their minds. Hey, uThixo uzolinda until your family or your mother, your father, or your siblings make up their minds. I'm so worried that they should not wait until it's too late. It's too late. You shall not go. The young man was not there. The young man was not even counted. Utangangena as the king. Ubabake did not bother to even call him until the prophet of God asked the question, are all your sons here? Kunento esizenzayo abantwana bethu bonke bengekho. Nina abanye benu into zapha zenziwa abantwana bakho bengekho. Kukhona your favorites only. Amen usasekhona. Yabaxabanisa abantwana bakhe bazwane for life. But kufuneka kube khona isikhathi la ubiza bonke abantwana engabakho. Uthi mani ngabami. Ngiyamcela la. Ubize nje umhlangano. Mina wangipha uJehova ukuthi ngibe nomhlangano wabo ngoSeptember. Ngithi bonke ubungu wami. Ngiyomhlanganisana. Usibizelani dedi ngifuna ukunibona. Ubajove. Ubenze njani abantu bakho? Ubajove man. Guys abantwana bayajova man. Uvula isandla leso esivalile mayefika la usivule wenze jwang. You bless your child. Ungabize bonke, ubize bonke man, bize bonke. Ungabizi labo cabanga ukuthi bayakuthanda. Abakho labantwana. Ngiyangicela ngibize, mangithi bonke abantwana babizo. Ngithi bonke. Zonke bonke. Zonke bonke. Ngithi bizwe nalabo abaze nomama. Ngithathe enye indawo manje. Ngiyabona amen wami uyanyama. Ngithe mangithi ngeza ukuthi ngibanjwa yini? Ngibanjwa yichoke. Ukuthi ngithathe enye indawo. Ngithi nalapha abaze noma. Phela uma uthanda umuntu. Uthanda umuntu. Awunothatha inkomo ushiyeni inkonyane izoncelaphi inkonyane yini laba ba create ama street kids lo mntana sale nogogo ngicela ukusondela manje lo mntana lo akhule neenga ngendaba yenu ngendaba yakho wena manje sosawa abantu bakimi manje so ngathazanga akutshele lo nkosikazi ukuthi ufuna ukungishada nginomthwalo ngiyanicela nani bosisi uma uhlangana nalo bhuti isho zonke indaba zakho ngizaseke ngisondele mina ke manje yisho zonke izinto zakho angabe umntwana ukabe kumntana osele onokagogo akunasalukazi esinomntwana la sinomzukulwane isalukazi Kaluzondela. Sikhulisa abantwana abaneenga ngendaba yakho. Makubizwa lo mhlangano bonke abantwana babizwa. And umbuze lo bhuti uyamthatha nana lo mntwana. Ubuze ngiyanika manje interview. Interview this guy before you say yes. Ubeke phansi uthando. Laugh aside. Tears aside. Akunamuntu ozolila manje. We are interrogating the facts. We are interrogating irreality. Yalo muntu ohlangene naye. Angicela nani madoda. Ningazenze ngathi azange ke nihambe.
apha endleleni nahamba nenza idust ngoba nabo laba engikhuluma ngabo nabo banabo labo balimaze khona benze njani lapho ngingehla mina manje ngingehla nani madoda azibekwe phansi zonke lethu umthetho indindoda njengoba uhlangana nami nje uhlangana nami namazinyo athi amaqhosa asiboso khona lapho into engachayisa khona kwenzekala lokho talk about it kuzokwenzakala njengoba nithi niyathandana labo bantwana labo ngoba nakumele bangene esiketeketeni bangene phi namadoda niyazazi isiketekete bangene apha emnqwazini ngicela bangene apha labantwana kwenzela ukuthi imali yala endlini nala bantwana nabo benze njani mabangene labantwana ngicela bangene ngegama lika Jesu mabangangeniswa sekubhujiwe ngiyacela ngegama lika Yesu abantwana nabo mabangene la nkosikazi uhola malini nkosikazi uhola 20 rand nina ngihola malini ngihola 10 rand so kuleli khaya imali engena la ngenyanga imalini 30 rand abantwana bangaphi mababalwe ngicela babalwe ngegama lika Jesu ngoba labantwana bakhula be-angry nani bomakoti ake niyakukhohlakala nikhohlakele ngifuna ukunitshela namhlanje zanimbona umuntu wesifazane okhohlakele asakhohlakele umntana omunye umfazi uwe lo umfowethu akutshela ukuthi ngishayisile lapha ngingekahlangani nawe but you care very less ukuthi liyangani ihlala ilethwe ujustice sengishonile hayi mina nishumayela into ezenzekayo ilethwe sengishonile sekufuneka kwenziwe ibizeni le test enziwayo eke niyazi kahle ubonisa ukuthi this has been ignored for too long and God has chosen that child. He's innocent. Yena bafazi bakhona bafazi la yena unjani lo mntwana innocent and he has been ignored hayi ukuthi bawungazi ngesikhathi omunye uyazi and yenzeka kungekahlangana efuthi ngiyifihle madoda ngiyifihle kanti lo mntwana uyo ozolida this family andikhulumi anishumayeli kamnandi mina ne angithunyanga into ezemnandi. He has been ignored for too long. He has been ignored for too long. But dadwethu ake nehlisa inhliziyo zenu. If you are cross, don't be cross with the child. Don't be crossed with the child. Be cross with who? With your partner. With nalo seqani kwakho. Yivuse kubani? Kodwa nakuye mhlawumbe wakutshela. Wathini mayisho? Wathi hayi wathi amanzi amancane phansi kwani la. Small water under the bridge. Umuntu wakhona ujika mayise ngaphakathi endlini. Wangena uDavide. Uthe engena uDavide. Verse 12. Any version, verse 12 and 13, as I conclude this sermon. Wathumela wamngenisa wayebomvana enamehlo amahle emuhle ngokubukwa ibambe lapho mama wayemuhle kuthiwe ebomvana
Please, andifuni ukuthi abantu abangekho bomfana bakho bahle. Wonke umuntu umuhle before the eyes of the Lord. Mengeno David, he was rude, he was fine appearing and handsome. Indoda ibinhle. Ithi inkulumo ubuhle bendoda. Inkomo zayo. Mayiziqhuba ubuhle bayo. Ithani amen. Bendikwenye indawo lapha ngithi ngiyolobolisa lapha bengingumnye womkhongi. Sithi siyalobolisa lapha. Bayasibuza laba. Sithi sifuna inkomo zethu zibe 10. Amen. Ithani amen. Mangithi inkomo zethu zibe 10 bathi bona ngithi bathi manje inkomo zenu ezi10 zingaba imali ngibuza bona mina laba abasibuzayo ukuthi nina nisiphathele inkomo yenu ingaba imalini nina singekasho thina uyazi bathini bona bathi hayi inkomo yethu esinganika yona yi5000 ngathi mina inkomo ye5000 ikhona inkomo ye5000 ngisho negulayo ngisho neyenza njani egulayo ngeke bakunike ke 5000 angeke bakunike ngathi kubo okay hambani ngalo 5000 niyongithengela zibe u10 nize nazo niziqhube la kule street sethu nize nazo nithi mfundisi nasi inkomo ezi10 kuda yemuhle lo mfana. Samuel took the horn, verse 13, horn of oil, and anointed David in the presence of his brothers. Hallelujah. Amen bazalwane. Whether men can forget you, uNkulunkulu angeke azakukhohlwe. Hey, ithi iBhayibheli umama uyalukhohlwa, usana lusamkolo, but uJehova angeke akukhohlwe. Hallelujah. You are not forgotten and you shall not be overlooked. Your application right now, Oneness First, they are considering it as I preach. Amen. Hey, your application, they are considering it now. You shall not be overlooked. A business lakho qala. You've been over. The application yakho baye approve manje. Ngegama lika Jesu. David could not be overlooked. He was the light of the world, a city on a hill that cannot be hidden. You are not forgotten. Ngiyazi efemini lakho abakubhekelanga lutho, ababoni lutho. Yes, education is very important. Uyangizwa ngithini? Abanye abayifumenanga, abanye bayifumene. Niyangizwa ngithini? Kodwa lo okhethwe lapha kini hafundile. Ngithini? Lo okhethwe la emndenini uzolithi umndeni wenu hafundile. Uzofundiswa ubani? uJehova. Lo okhethwe emndenini wenu ufundile. Don't overlook people because of their status. Lapha efamilini niya overlookana, niya undermineana. Omunye za undermine i-level ya husband yakhe ukuthi usibali mara usibali. Listen to this one. Listen to this one as I conclude the sermon. Usibali mara uboneni kudadewethu. I'm better than her. How do you know that? Uboneni. Indoda ithanda ngintshele ngiyindoda namhlanje niyazi from today. Indoda amadoda qobo abheke only uNkulunkulu uyawanika ne secret yokuthi babone nani isigubhu ukuthi lo isigubhu ini mntakama lo muntu lona ungishada manje ngiyi-accountant ukushada accountant manje kuthi next week uye kuyo ngoba iyini next week athi uNkulunkulu accountant out at iyaphi accountant athi go and preach the gospel ayivele inkosikazi ethi mina uzangishade ini mina umfundisi uyini umfundisi athi mina this is not what I is what
assigned for a medical doctor, assigned for an educator, a principal, an entrepreneur. Hallelujah. Not this. Nakona. Ndatem Rudy. Rudy. Umuntu wanamhlanje. Funeka mawuzothatha inkosikazi uyobuza uThixo. Uguqe ngamadolo uthi baba. Muhle yena. Baba, she is ticking all the boxes. And this gupu siyashaya baba. Is she the one? Ungazothi mawuthi kuye hey sisi, kuthi angiresign. Athi kuwe abantwana bazodlana. Dina i-answer yaloko mina. Ngoba i-answer yaloko enginayo mina ukuthi engikwaziyo mina ngenziwe njani mina. Ngibiziwe. Hey aphinda hlangane nabazalwane abafana nabazalwane abanye who do not know the value of a man of God. Adingi noba silwe mangibiziwe. Yabona umkakho mawuthi kuye inkosikazi kuthiwa ngiyoshumayela ivangeli. Angathi uyalwathi no. Mayithi no ungaresign. Ungenzi njani? uNkulunkulu ayaletha into ezoxabanisa. Linda uThixo. Uthi baba ukhulumile nami. Akukhulume nabani futhi. Nalo inkosikazi. Inkosikazi ongiphe yona. Khona wake wathi le inkosikazi kwasho bani bazalwane? Wada. Sikhona isikhathi esinjalo. Kodwa hey baba bengifuna ukukwenzela lento. Kodwa ngizuyenza ngoba. And bane giye labo bona. Angazi ngogiye number bani, mhlawumbe ningangitshela lapho. Angena kulelo giye. Ngiyakutshela wena nendoda estrong. Ugcina seyisithi emeeting. Ekhamini kancane lo ngathi unkosikazi lanto. Sukusho njalo suthi unkosikazi uthi bathini laba? Ithi awunayo impendulo. Khani ngimeleni kancane. Amen bazalwane. You shall not be overlooked. uNkulunkulu angeke akuvunye ujump manje. Application yakho is approved. The application in the bank is approved. Le bond is approved. Ngicela ungayi kwi-union ungayi. Hey ngithi ungayi. uNkulunkulu seyenzile into. You shall not. If David was not overlooked in his absence, now you will not. Into ezinhle ziyangena ekhaya kulomnyaka. Kulomnyaka izinto ziyangena enhle ekhaya. Hey umakoti uyangena ekhaya kulonyaka. Hey amadodakazi azawushada kulomnyaka. Hey. Away ngefaten set. Akshadweni madoda akshadweni. Madoda akshadweni. Akshadweni amakhaya azokwakheka. Commita. Unabantu abangafuna ucommita. Akafuna ucommita. You need to commit. You shall not be overlooked. uNkulunkulu uthi ukuzwile ukukhala kwakho. Uzwile ukukhala kwakho. He is coming home. He is coming home. He is coming home. Ngicela uyothatha ifile yakho leya. Ungayicela nemali yakho bangakunika. Because he is coming. Ngicela ungambuzi ipasine special. Ayingikhuluma ungambuzi ukuthi bekuthena zakushiye. Ngicela ngene ekhaya. Alike igama eledlulu I'm sorry. He is saying I'm sorry. Umntwana wakho uyangena ekhaya. Ubaba wendodana yolahleko. Uthi umntwana wami ebelahlekile. Utholakele. Ube ngabone. Usayabona. He's coming home. You shall not be overlooked. Uzo appointwa kuleyo ndawo. You've been acting for too long. Kulo nomnyaka uzo appointwa.
ngegama likaJesu. Mawananele lamazwi. Mawananele lamazwi. In the name of Jesus.